emagumbini amanomhlaba. Ngiyanibingelela uDlamini lo seMpumalanga. Mbolo khona ekhaya. Inkosi mayibusise, inkosi mayikhayisele. Zonke izifiso zakho mazifezeke egameni lika Jesu. Mbolo khona ekhaya. Inhlupheko mayingadlali ngawe. Kodwa ukuswela noma kungenzeka nabani kuswele, nami ngiswele. Isilwane singalali nawe, zikhona into zesintu zokuvala leyo nto leyo. Umkhokha mawungenzeka ekhaya lakho noma empilweni yakho, ukhona umkhuleko, khona into zesintu. Impilo yakho mbukelo khona ekhaya ungayibukeleli, ayisiyo inkomo ngoba inkomo usukuzoyidla, but impilo yakho ungayibukeleli. Impilo futhi iyahanjelwa, impilo futhi iyazanya. Ngapha mbukelo khona ekhaya ngaka left ngala nje ubona la ngipethele umuthi lo muthi uzogaywa manje lo bese uyomiswa kandwelede kude lo muthi lo uzothathwa womiswa ugaywe ube soft bese umuntu uyageza ngawo. Usebenza ngemali emhlophe, hleli imali emhlophe phakathi. Lona muthi lo uyokumema izinto zakho ezavalwa. Naku lenhlahla encane uzokwenza ukuthi inhlahla zakho zibe ziningi. Yonke into yenzako ibe impumelelo, ibe mhlophe sonke isikhathi. Lo muthi lo uyandisa mbolo khona ekhaya. Futhi usebenze futhi naku nesibaya seyinkomo, ufuna inkomo zande kahle kahle empeleni. Uyakukhanyisela izindlela zakho. Angithi lo muntu labantu abawuthenga. Uma sowufile nje ngizokusebenza ngawo ngikuphilisa. Imali uyibone, impilo uyibone, impilo yephambili. Mbolo khona ekhaya. Ngapha ngiphetshela umuthi no awusimnengi kona mncane. Umuthi ohambisana nomuthi ukuthi uyawupheka wenza imbiza uma uyindoda noma umuntu wesilisa ukwazi ukuklineka igazi lakho ngaphakathi ngikubaleke nokunye. Lo muthi lo izogaywa nawo usebenza ngeinaliti, uzogaywa ube soft, uyashisa kuthiwa hey gada lo muzi lo ugada abantu abagangako. Ngalo muthi lo uyageza mbolo khona ekhaya. Ugeza amanzi amnyama okwawembathisa ukukhupha umgodi, ugeza amanzi amnyama wadilike kumina wasuke kumina bese bonke abangithakathako lo muthi lo ogibele phezulu kwabo abenzi bokuba empilweni yami. Lo muthi lo ngogibele phezulu kwabo mbukelo khona ekhaya. Uyachela egcekeni ekhaya ibaleni uthi ngigada lo muzi la ekhaya kungena imfamo la engene abantu abazoza okubi ekhaya. Mawucini lo muzi umzola ekhaya ube nesithunzi. Into zakhaya zonke ezinhle mazande, ezimbi ayiphumele ngaphandle. Nawo umbukelo khona ekhaya. Ngeke ngichaze konke ukuthi kunye usetha kanjani lo muthi, kodwa inkosi kubusise, inkosi ekhayisele. Mbukelo khona ekhaya. Akukho okwenzeka kalula, impilo yazayo. Ngihambile ngayofuna mina ngokwami le mahlathini abenye khona indawo bengiye kuyo ngoba ngokwazi konke ngohleli phansi ufuna ukusukumela mbukelo khona ekhaya. uDlamini lo seMpumalanga. NgisePiet Retief mbukelo khona ekhaya. ePiet Retief. Ngiyathokoza. Inkosi ibe nani. Ningavumi mbukelo khona ekhaya. Ungavumi impilo yakho iye emuva. Usaphila wena bathi ningafiphi iphupho lakho wena usaphila. Ebusuma ulele lala kahle nje ebuthongo bright, ube nesithunzi, uvikeleke futhi uphile emzimbeni, ukhothe, ucine mbukelo khona ekhaya. Abantu abasho ke konke. Umuntu unento zakhe azenza kodwa akeza sitshela. Cha ngithi hayi ngiyathandaza. Mina ngithembela uNkulunkulu ngeke akutshele. Mina embukelo khona ekhaya isinti ngiyasebenzisa strong futhi ngiyahamba ayindaba okudlala ngiyofuna impilo ngoba ngeke ngenzele umuntu. Mina phela ngizelanga umuntu emhlabeni. Ngenzele ezophila impilo yami. Angiphile futhi umuntu uphile uNkulunkulu edlozi lami. Uma usuthi ngikholwa kanje ngiyekela ukukholwa kanje phela ngikhapha wena ekukholweni mina. Kunenge ngifisa ukuba nabo into izokwenzeka. Inhlupheko mayihambe, ukuswela ke nabani kuyenzeka swele.